Ngizwe Mchunu, istatement sakho sikhiphile mkhulu sinenhlabathi. Emva kokuthi iMash and Mash ithe iyakumisa. Khipha istatement esinenhlabathi, ufaka inhlabathi ephalishin lethu. Mangithi ephalishin lethu ngisho mina njengeMash and Mash engiyithatha njengeparish lami ngoba ngiyazi ukuthi abantu bokufika mase behambile ngokwazi nami ukudla la engidla khona. Angizofana nawe odla abantu bokufika bengakahambi emva kwalokho bese uthi ngeke kuze kutelekiwe uwaya waya. Uyayizwa leyo nto? Angilona ixoki njengawe, angilona iphixi njengawe, angikakazoyeka futhi ukumasha into engiyifunayo ungakayitholi. Ngiyazazi mina ukuthi nengiyifunani. So wena mabe ubona ukuthi isisu sakho sesigcwele noma amaphakethe akho asegcwele, agcwele imali zamaPakistan lezi ezinamabhadi ezokwenza ukuthi mase iphelile abantu bakujikele esiswini njengotshwala. Ungasidakelwa ke mkhulu wethu wisitshela ukuthi wena ngeke uzwe umashe kuze kuyothi iqoqo. Wena usuyitholile into oyifunayo obukade uyimashela, thina bese kumashela akakenzeki, asikakakutholi. So ungasidakelwa ke mkhulu nalo mfana wakho lona ongafuni ukugezwa uhambe kushutha nje kushutha imsangano nalesi sidudlo obuhamba naso kanye nalelo khuzana nale nkosi yenu le enithi yayifihliwe ningazi ukuthi yayifihlela umsangano yini. Yayifihlela ukunuka yini yabo. So nje ungasidakelwa nje ngizwe mfethu siyi-South Africa. Makuwuthi futhi iSouth Africa ayingeni leyo nto mina nje ukangidakelwa vele mina kade nje mfethu ngakubona ngizwe wena likho iqembu ongakazi ube yilona. Ufike uwone ngalani uxolise, wone ngalani uxolise, wone ngalani uxolise. Manje nifike ekugcineni ke nidla imali zamaPakistani, nidla imali zamakwerekwere, imali ezigcwele amademoni, imali ezithakathiwe yabo. Usazoshuba kusazokonakala nale nkosi le kulandelayo isithingithingi lesi singazi fanele sishone ngakubo. Ubaleka ngalana koJesita manje nuza ngala. Ufundile uJesita ngintshele bafana bami. Ufunde kunani nonke uJesita nini nitshela ukuthi nifuna ukufika niphathe kweMash and Mash anazi lutho anazi fuck all. Einkingeni benizongena kuzona uJesita ubezonisiza kuzona lezo inkinga. Yabo isikhathi somuthi asekho manje mawuthi niyabuka kwamuthi wenu uyaphasha. Futhi niuphashisa nina nithathe imali zamaPakistan, nithathe imali zamaSulumane, yabo. Bazonijikela abantu mase benijikela bese kube ngathi niyazonda, yabo. So nje bafethu kulungile. Akhwelishi. Igcina ngosuku yonke into iyovela igcina ngosuku ukuthi yayinjani. Nginamanga nima ngithi mina we can't march forever. Nginamanga mfethu. Nginamanga yini mina ukuthi we can't march forever and now we need to receive the flowers of what we have been doing. And we can't one year broom can sweep izibi zika-30 years. Ngeke izenze leyo nto leyo. So whatever we have achieved and then asibhekela ama-result silungise lowo monakalo. Yes. And then we re-establish indlela yohambo. Bese mhlawumbe kulungiswa nokunye ne okudinga lo njengoba nje unakhulya nayo mfowethu abandaba focus endabeni zokuvalisa abantu izitolo ne. Yabo nawe futhi nawe usemafemini nawe yabo. So mfethu awenze okunye. Iyona nto le ifunakalayo and then ma kubonakala ukuthi ekhaleni zethu. Ngoba into ebalekile la uhulumeni useshila ukuthi uyasizwa. And ukusizwa kwethu and sahlangana futhi naye. Saphinde sahlangana nanomongameli. And then yonke le nto leyo ikhombisa ukuthi there is a progress. Kumanje laba abantu enginabo kwi leadership kune international case evulwe iGhana. I saw it. We international court. Yasekelwa eNigeria. Yasekelwa eNigeria. And then do you know ukuthi if more than 5 countries can support that in international court, they will put pressure on South Africa. And then when they put pressure on South Africa will start
analyzing ukuthi lento isuke phi yapi. Mm. Mina ke I'm not lying when I'm saying I'm a senior to this. Abantu bonke laba abadakwe abadake uJacinta badaka uPhakela angizwa Yeah. is the same people abakwazi ukushiya endleleni inkinga sezila phambi kwakho Uyazimela wedwa. uzobusukwedwa and mina ngine experience ka 3 years Yeah. ngihamba ngabagcina mhla ngiphuma ngebail enkantolo and I never saw them again Bakushiya pha wedwa. ngasala ngedwa nezikwele zamameli ngasala ngedwa Mm. can you imagine uma ngabe thiwa siyoboshwa IEC yabona Yeah. iSouth Africa ke manje bese nayo ke iya support bazobe bekubonke labo bantu awushaya uvume izami ngoma ngiyavuma Yeza. awushaya uvume zami ngoma ngiyavuma Yeza. so I'm Hayi telling abantu bamaxungu ngempela ne. Hawu bayisonto elilodwa enkantolo. Then eqhubeka kwayitsuka abasuke sebekhathe. so namanje Icala yelakho. Ya usuke usuyambela. ingane uJacinta Yeah. ingane uPhakela Yeah. and ngiyabathanda Yeah. Nisazwana. kakhulu Niyafonelana niyakhuluma. ngiyabathanda Mm. yabona phela manje asiqabulani phela ngiyabathanda and njengobhuti wabo Yabakhumbula. ngiyobahlonipha ngize ngife Yeah. and we will meet again Mm. in the promised land Uma sicubungule amacala akho. and ibalekile leyo ukuthi ubungane Yeah. bomuntu sometimes akufuneki ulwe nabo ufuna uyiyeke ingane ibe ingane nje until izishe ziko Yeah. yangizwa Yeah. uyiyeke ingane izishe ziko mayisishile ziko isibuya nesibazi isizowazi umlilo yini Yeah. namanje I'm saying that again soon and very soon Hayibo. Ichunu. Soon and very soon. Umdayisi ichunu. we will reach to Hey, the promised mfowethu. land Soon and very soon nobe khona into ezayo. ikhona into ezayo Yo. kodwa ke into ebalekile reality angithi laba bantu mina I've traveled more than 68 countries worldwide Yeah. mangabuza uwayapha uPhakela akazi ngisho eMozambique Yeah. imbongolo nje imbongolo futhi amakhala nje Hayibo. mangabuza ukuthi uJacinta ukhishwa nje uyakhishwa umuntu okhishwayo kuthiwa I'm taking you out to Dubai Yeah. yabona manje mangangikhathaza lawo bantu labo mina I've stayed more than 68 countries worldwide I know international relations Afethu awushayi phela yini konje lezilimi lezi. hayi kuzona ilimi Ayi, no Bajante ndondo. yabona nje Ayi. ukube ngayimisela nje umbabe ngabe uzalwa yimina Ey France. 2001 in France Awukhona. ngahlala in 9 provinces eLekhojaneni France. France yes uHana lapha na yabona Hey. ngikhamuka lapha la ke ngisho ukuthi mina ke Emchunu. Man, Ukhuluma kanjani lapha? Ukhuluma kanjani lapha? Lezilimi Yeah. Easy. Awushayi French phela. Ah no nje French, yes yeah. Yeah. Je ne sais quoi. Je m'appelle Ngizwe. jamapele ngizwe mchunu Aïe komata pethu Ute yakata. Ça va bien? Et toi? je suis de l'Afrique du Sud Oh, Afrique du Sud. l'Afrique du Sud Ay phethe dictionary kumanje lamagosi. comment ça va Petomi Aïe. comment ça va Petomi Comment ça va?
Comment ça va bien, Tommy? Ça va bien. Yeah. Je m'appelle Ngizo Mchunu, je suis de l'Afrique du Sud. Ayi bafana. Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu fais? Hey, ufuna ukugibela ibhanoyi uhambe nawe. Hey. Manje thela ngiyiteka yo tato. Hayi yini manje? Hayi manje. Kumeshela photo. Hayi, kumashela photo? Je t'aime. Uthanda bani manje? Manu uyathanda? Yeah. Oh yeah. Hey, Uthi I wena love. ulight nawe. Hayibo. Nami ngiyahamba phela ngihlelanga nje eMzansi. Oh yeah. Yeah. Manje nikhulumeke nje nibingelelane. Hi, uthetha. Yiyo lento sengikhuluma manje. Khulumani ke phela umkhulume yabo. Etana Vista. Yes. Uyabona ke iSpain Espanyol. Espanyol angisichani ncam. iSpain iSportuguese sasifunda but anisibambi kahle. Yeah. Hey bafana ngeke bafana. Hayi. Uzos. Punyoto. Fanele sihambe nawe miss. Punyoto va. Punyoto va. Uteya mutukutu. I would have it high. We learned a lot, Brian. Yeah. Yeah. No, it was Enye into ilento yokuthi uyicabona uhlala niphile ngokwempilo. Yeah. Bese u-undermine umuntu ngophaqa kanti unespace. Ish. Bese u-undermine umuntu ngogezi kanti unemoto ewucash. Yeah. Wena uyageza kodwa uhamba ngetekisi. Into iyona mpilo esifisene nawo le. And ibalekile le ukuthi njengoba ngize emlando wamculo. Yeah. Ibrand yami yokuthi ngiyahlanya. How can you pursue someone to be involved in a movement? Yeah. And with no result and no anything, and then emveni kwalokho bese ucabanga ukuthi wena usile because of the international and the national response. Just wait and see. Hey, ikhona lento izayo. Hlala ubuke ukuthi uzoba njani, because uNkulunkulu mayiphendula uphendula kabuhlungu. Yeah. That's why mina isandla sami sihleli kanje. Yeah. Ngoba sengiyisaba imbibizane. Ngoba imbibizane siyangehlula senginenhlanekela. Yeah. That's why I don't respond in some cases. Yeah. Mina manje nginenhlanekela manje. Ngishawa umuntu adabuka umlomo mina agwinye izinyo lakhe. Yeah. Yabona? Yeah. So ke ibalekile leyo nto leyo ukuthi ngiyabahlonipha nje abakhulu abafowethu, othathu ngiyamhlonipha, abaqhubeke bebezingane, bubuya nebazi sebeshisa umlilo. Yeah. Bethi hayi Thiwe ikhaya kumele lilale ngisho hotela njengoba lila nje egoli bafethu lilele hotela. So sekuzothiwani. Ey bafethu ayi umuntu nebhadi. mawubuza nje ukuthi ngangathini online. Ayi umuntu nebhadi. Anginanga ushiya page. Hambe kepilitwana ukuthi ngilele kuliphi Hayi hotela bafethu, hayi. njoba ngila eGoli nje kushuthi manje Hayi. mafika hotela mina Futhi kumele uyehostela, kumele uyehostela uyokhuluma Yini ngakunjani bafethu ukuze shuthi kalale khona ukuze kubonakala lapha Babe- ukuthi uyahlupheka. Uyahlupheka, bafuna uhlupheke. Abafethu ayi use your ngifuna ubona ubuthutha. Use And then mina manganyakaza yeah. kuyoduma ihosha. Akuchitheka ishewe bafana bakithi. Eh, Ngoba ngishiwe wathi ngiyakutshela. ngayisukeli bafana Ngcono bakithi. ngoba ngikutshengisile zoso. Oh. Ngikutshengisele me evidence. Ama-screen protector. Izinto, Ama-screen ama-screen protector. Ama-screens madoda lapho. And umkhonazo wakhuluma into emnandi. Namanje you send, you delete, Sizoyilanda. we retrieve. Sizoyilanda. Ne-viewers bayayilanda. Bafana You bona- search me. Yena umadlanga uyadinga ukuthi wathatha I'll abafundi. prove you wrong. Hayi bafana. Eka. You search me. Ayabona. I'll prove you wrong. Eka. Motherfuckers. Fuck you. Eka ayikhona umadlanga uyadinga ukuthi wathatha abafundi. Hayi bafana. Hayi. Hey, but Hey. Hayi bafethu sebonga kakhulu bafethu.